Life sisendaweni la i-memorial service beyenziwa khona of the legends VD Nohashe. Umuntu engime naye lapha ku-program director laphaya bekayenza sure ukuthi ke lihamba kahle i-service. Uzozisho igama nesibongo nokuthi uyiphi position within the church and nokuthi isonto akhonza kulo ukuthi likuphi. Yena asitshela ukuthi how was ukuhandla just a service of the legend bekunjani ukubamba i-service esho nje e-legend. Bishop in waiting. Baba. So Shilo Bishop in waiting. Igama lami Andile wakwambatha. Njaba Shila Bishop in waiting. No. We had a great event. Grace Kankulunkulu was with us. It went very, very well and it was very packed. Bekubonakalisa ukuthi abantu bamthanda kangakanani uApostle ubaba wethu uNohashe. Nomoya nje obukhona, the nature of the event, it was filled with the Holy Spirit. So nje it was great. It was not easy to be an MC or a program director simply because you need to always be sensitive in terms of your Holy Spirit, ne guidance ye Holy Spirit. But uNkulunkulu bemuhle kakhulu. Ikhona lento ayenzayo uBishop Nohashe makadumisa. Khona lento yenziwa amazayona abangenzi kahle. Ngifuna ukuthi basize na ukuthi next time bafane njengayo where the spirit uyasizwa phakathi umuntu ukuthi they feel the songs when they sing. Yini into ngabanika lutho as an advice next time manifuna ukufana njengaye nje nisike emphethweni how to do that ngoba nawo umculo. The thing is Ubaba Nohashe was not umculi. Ubaba Nohashe was an anointed worshipper. Yeah. He lived worship. So if vele siculelwa abaculi outside the church bazoba abantu. Yeah. And ukucula kubo kuzobenza babe famous and they end up benza izinto wrong. But if you are a worshipper, that is a lifestyle. Uvuka uyiworshipper, ukuhamba kwakho kuyakudumisa, ukukhuluma kwakho kukumdumisa, yabo yonke into yenza. So that's what Ubaba Nohashe was. Ubaba Nohashe wayethi mayegula make queue yabo doctor aphumele ngaphandle ayothandazela umzimba wakhe. That's how deep he was. Yeah. So I think we need to elevate to that level yokuthi si move from ekubeni abantu abanamaphimbo amnandi but sibe abantu aba spirit filled. We must surround ourselves ngomoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele, so that uma uqala uvula umlomo kuba ukuthi kuba yi worship na kuNkulunkulu. Uma uhlabelela izulu lihlokoma lento esukenzeka makuhlokoma izulu immediately iaffecta ground. Yes. So that's what Ubaba Nohashe used to do. Mayiqala ehlabelela kwaku-affecteka ground because kuhlokoma izulu bese but mawuzohlabelela kunyakaza abantu kodwa izulu linganyakazanga then it doesn't serve the purpose. Uyazwa ke the spirit must flow within you. Sizoyizwa thina endlebeni ukuthi uNkulunkulu ukhona uyasebenza la. Bishop in waiting ke the last message ola for the family yaka Nohashe. I pray that the spirit uNkulunkulu ayesifake kuye because kwakuyispirit sikaNkulunkulu angahamba Ubaba Nohashe soul, angahamba Ubaba Nohashe physical, but the spirit uNkulunkulu ayesifake kuBaba Nohashe sisale emndenini. Yeah. That's all that I'm praying for. Even nakithi thina sibukele kuye ngathi lo moya singawugqoka ungasembatha ngoba umoya wawuvela kuNkulunkulu. Yes. Yabo, so uma lo moya nathi ungasembatha. Yabo, Ubaba Nohashe was somebody who was full of love. Yeah. He was full of love. He was a great intercessor. There's a lot that I can say about him. Engisho ukuthi umndeni ngazathi unga-inherita leso spirit. Yes. uNkulunkulu ayimnikeze sona. Shando usichaze kahle. Lokho ngamosha lokuthi nokuthi niyazi ukuthi khona inkonzo ezayo kaShando. Ngingamangali manje ngimosha kaje ngoba ngiyazi ukuthi thina sebesikhona engaging life sibe silapha sibonga the good leadership we have. It is hard to find good people, but when you find them, keep them.